Manita sekamadodeni wona yathanda yini Israyeli. Manita sekamadodeni. Sanibona noyingane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele ku-channel ehamba phambili Radio Inkezo. Ngazakwethu ke mina ngumveze uNtuthu ngakho malo bathi ilast bona makumede. Mhlabe wakuthi usemusha kuleli khasi sophinde ngicela wenze sure uya subscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare khona okukhulu kunakho konke. Ngazakwethu ke esasibongela kakhulu kulabo esithi mangabe sikhuluma sicela lapha ukuthi basilandele subscribe subscribe lapha njengoba sisuke sicelile ke lapha ngiyabona impela ama subscribers akhula ngohlobo olumangazayo. Wengaza ukuthi ke ngicela masikande ugajeni lapha ke namhlanje ubelande amaphepha etekisi. Umculi kamasikande ugajeni unikeza ngokusemthethweni ke namhlanje eThekwini amaphepha logbook lapha ukuqinisekisa ukuthi imoto iQuantum singaphansi kwegama lakhe njengoba ke yayithengwe abe Mother of Mall Maskandi Festival. Sokhumbule kulomcimbi obuse Carisfontein lapha bekunabaculi abaningi akade bekhona kwi-top 30 yabaculi nje ababekwa abalandeli lapha ke ngevoti labo. Kugatsheni waba unumber 1 ukushaya abaculi abawu29 lapha kwakhala wamuka nayo iQuantum. Namhlanje ke lensizwa biyonika amaphepha ngokusemthethweni ukufakaza ukuthi ke iQuantum engeyakhe ngempela ngaza kwethu ke indaba ezinhle nendaba esizibonga lapha ukubona nje umcimbi enjena imvela kancane nganza kwethu sokumleka samabhenca ukuthi sichaphaza kakhulu kuleminyaka esiphuma kuyona kuba nemicimbi abaculi bachange izinto bawine bajike bangathuli lutho. Umcimbi ngicabanga ukuthi umcimbi wokuqala nje lona ukwazi ukufeza inhloso zabaculi lapha. Sikubonga kakhulu ke sikushala ihlombe lapha singamabhinqa sishaya ihlombe sibongela lapha insizwa ugatsheni. Ngaza kwethu ke izona ezihamba phambili sinibekela zona. Ngiyathemba nisithokozele. Ngingakhohlwa ke nganza kwethu ukusubscribe, ukulike nokushare kanjalo futhi nokungilandela ku Facebook @Radio Inkezo. Nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.